Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana. Asibingelele ubingelele baba udokotela baba wesizwe bawujabulile. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngishuthe nabantu abaye bethi hayi namhlanje abazile ukuzoshutha bazositshengisa ukuthi bagqoke kahle kanjani. Namhlanje ke sinobaba uMageba. Ukuthi nje uzayo uzositshengisa ukuthi ukuteni uyadliwa iwashile igolide. Nina ke ncane ngoba niyabuka ibhanch le pink icathelo ze pink. Kodwa ngisho ukuthi baba udokotela bawesizwe bawujabulile namhlanje sinobaba uMageba. Kuningi kasekhulume ngako sesiza abantu abaningi ngento ezahlukahlukene. Ukakhuluma namhlanje futhi evala khona ethi kwaba namasu futhi amasulmane ahamba eRamadan avala wathi uyangena ecabheni wathi siyathandaza sethi sokuthi wawashiya phansi. Wabuye sebuya ke namafutha omdonzo. Wabuye sebuya nento eziningi ke lapha esephethe nesikhwama kodwa kunesikhwama futhi asethena siyazivala futhi. Konke lokho kusele kuyena ngizocela ukuthi kube uyena ogeqa amagula. Baba Dokotela ake sibingelele ababuke Baba Dokotela TV. Baba Dokotela singasapholisa amaseko nje. Baba Dokotela lento ethi inhlopheko sifuna ukuyiqeda ngenkani. Esifuna ukuyiqeda ngenkani Baba Dokotela isikhwama sika 25000 makusha uJune siyazivala. So umuntu osidinga kuphela asithathe from manje to uMay. Because end of May nje mazithi 1 June sobe singasekho. Asifuni ukugcina umuntu usefone sethi ngangade ngifonile ngathi ngizosidinga esefona ngomhla ka 5 June sizobe singasekho. Kodwa sika 8000 esikhona ke sona. Sikhona sika 8000 asikazokuvalwa sona. Yakuningi ke okuyakhuluma ngako yathi sikhona. Sifuna sibheka isikhwama lesi sika 8000 ukuthi ubani osidingayo. Umuntu uyamhambisela yini kwakhe umesho ukuthi lo baba ubuke wakuthanda ivoice yakho nje veyithanda ucela umlethele lesikhwama. Hayi Baba Dokotela. Ngoba sifuna ukuyihlanganisa nesibhamu ngoba phela ngizothi ngisasilethile afika ubaba ekhaya. So asisilethe ekhaya Baba Dokotela. Umuntu athumele iPepstone number yakhe bese siyamfakela sona uma ukuthi uaround siyakwazi ukuthi simdelivele kodwa futhi nakhona ngesimyelisele kwakhe. Kodwa sekuthengisile neweek ayifakile ukuthi idla kanjani? Ungeke. Ngeke. Asibukele lana abantu basahamba ekhasini basakholwa kakhulu emsebenzini wekhasini. Ikhasino ingadleka ngomuthi qale lapho. Baba Dokotela vele uma ufuna ukudla ikhasino idleka ngomuthi. Ungayigoqa nje wena uyitshela ukuthi uzowena ngenhlanhla yakho lapha. Uhambe uyolahla imali yakini. Mase ufuna ukuya ekhasino uthi ufuna ukudlala ekhasino. Thola ispray Baba Dokotela. Thola ispray uhambe ekhasino ulande imali. Uqhubeka uphile impilo. Uma usafuna ukudlisa imali yakho ke. Uma usichaza ispray sekhasino ngaphela kunabantu abadlala ematafuleni. Kunabantu abadlala kuma slot machine. Yeah. Uthini lawo bantu? Baba Dokotela kulabantu abadlala ematafuleni khona ispray esiqondene nabo so 3000 rand. Bese kuthi ke kukhona la abadlala kuma slot machine abanye abadlala lezi zinto zasemafonini konke lokho khona esabo so 1.5. Yeah sihlukene nje kanjalo. Ukushuthi hayi ukuthi yonke insipho yawasha. Cha hayi konke nje Baba Dokotela kuhamba kunento yakho eqondene nakho. Yeah. Ukwe waba nomsebenzi obomuhle obuphethe weyishimane zajabula ishimane zavuka ishimane kungenile kubusika manje angisakuzwa usuyiphatha kanti ukhuluma kakhulu ehlobo ishimane beyijabula kabi. Uthini kulabantu laba bathi udlala noma babukho buhle kahle? Baba Dokotela ake sicacise lento le. Kuna labantu athi umuntu nginomuntu engimfunayo. Lapha emsebenzini la sisebenza khona iboss ingane yeboss yethu yinhle ngiyayibona ukuthi ayimangaphatha yona inkinga ngiyayisaba. Kuleyo muntu Baba Dokotela sithi akathatha ispray. Athatha ispray angakhulumi nayo athole nje isithombe sayo. Futhi isithombe sayo ngale spray asithatha sifaye phansi omcamela elalele. Iyona ezofika ekseni kusasa imthatha imsuse enkantini ithi asamsodlela lapha eoffice. Leyo nto yona ukuthakatha. Asazi kodwa kona kuzobe kufanele yona athole lo muntu amfunayo. Ukuthi sobe siyibiza ngani ke yasazi. Mageba angifuni isale into ngaphandle. Amafutha omdonso. Baba Dokotela amafutha omdonso emali akhona.
Abantu abaningi bake babuza ukuthi kambe mangithatha amafutha omdonso ukuthi ngineyinkinga izinto zami mhlambe kuthiwa idlozi intontoni izinto azivumi ngiyakwazi ukungisebenzela. Yebo amafutha omdonso ayakwazi ukusebenzela babudokotela ngoba umuntu esimnikayo simnikeza nento ukuthi ageze futhi asclean ngaphambi kokuthi awasebenzise. So amafutha omdonso wemali ayakwazi ukuthi akusize. Yeah. No, ngiyawuzwa umsebenzi wakho omuhle. Kuningi okufuza ukuthi abantu bakwazi abazi ukuthi ungayenza into ngenhlanhla yakho but at the end of the day uyayidinga into yokulekelela. Isikhathini esiphila kusona babudokotela njengamanje uma ungenayo into uzogqilazwa yilabo abanezinto. Noma ngabe kuthiwa bawunayo lenhlanhla othi wawuyiphiwe wena kodwa mayingeke into wena ekulekelelayo laba bazofika benezinto kuzofika babudokotela bafike bakugqilaze ngoba bazofika kukhona izinto abanazo makuthi banazo angisho ukuthi ngithi babudokotela unento bakithi iyaphila bese yaphefumula. Make abantu basifune isikhwama uthini kubona usovala njena lesi sichaza lesesivalwayo nalesi sika 8000. Yebo uyabanika abantu but sifuna usichaza nasi lesi siyavalwa lesi nango 8000 uvulekile uthini kubantu. Babudokotela kunomuntu njengamanje othi sekhathele ukuhlupheka kodwa uyakusaba ukuthwala. Athi ukuthwala ngifuna into ezongichithisa igazi kodwa ukuhlupheka sengikhathele kona. Lo muntu babudokotela ngithi akafone athathe isikhwama lesi sika 8 uma kuthi amandla khona athathe sika 25 ahlukane nje into ekuthiwa inhlupheko ihambele le inahambele le. Baba valelisa ngikhulu batshela abantu uthini. Ya babudokotela sesivala nje sifuna ukuthi nabo mama laba bathi banabantu ababafunayo kepha labantu ababasheli ispray sikhona ispray sabo mama because bayajwayela ukufona athi umuntu hawa uyindaba ungakhulumi ngesethi spray sikhona ispray sabo mama yabo mama kuthiwa bashimile sikhona ispray sabo uyakwazi ukusithola kubantu abasidingayo babudokotela siyatholakala enambeni 078 3170554. Baba udokotela baba uyisizo bawujabulile umuntu ogqoka kanjena ukukhuluma ngemali lokho nje ngifuna bakithi sikubheke angadlala ihlamvu buka ijacket iqala uwoza ukuthi overseas Steve ngifuna nibone ayibaphamisa manje ngifuna nibone ukuthi mesikhuluma ngomuntu okhuluma ngemali aqale siyibone kuyena lento aqale siyibone kuyena sibone igolide niwash noma kile wash yabo asingasingathi uwalethe ungahlala ube khona ube khona na hayi lo amatoho ndabafesayo hayi lo la engisho ukuthi ifuna icalibre siyibone ukuthi lento akhuluma ngayo lo muntu uyayiphila inyona ngoba sinabantu abaningi ozoshaya amahloni ngophela la usukezwa la kuadvertise ukujeqeni advertise sinothi reality show kodwa umuntu itayi mbona nento ukuthi ngizothatha lo muntu ngimnika into spray le spray nasizingana uthenga ibhanji ngoba uyabona lo bhanji siyavuthuka kwale jacket iyavuthuka kade asingadlela nabantu sibuka nje solo uyabona lento isanda ukuthengwa akakhanjwa ngazo zonke insuku bheke nje buka nje bona ususa befuza ususa phela sesisho befuza uyisusa lento lena sengithatha nje uthatha angigqoke ngiphuthuma ngigqoke ngiphuthuma baba udokotela baba sizwa ujabula mfana mhla jacket lokuzola amanxesi sizithelele inyanga ogqoka kahle sifuna lo nto siyabonga Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina eCasino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana.